Shonezizwe Hanimo Uthulanga ningizwe Ola abantu bazawuthini Hanimo Uthulanga ningizwe Sekshizizwe Hanimo Uthulanga ningizwe Ola abantu bazawuthini Hanimo Uthulanga ningizwe Wemama kushonezizwe Hanimo Uthulanga ningizwe Ola abantu bazawuthini Hanimo Uthulanga ningizwe Sekshizizwe Hanimo Uthulanga ningizwe Ola abantu bazawuthini Hanimo Uthulanga ningizwe Kushizizwe Hanimo Uthulanga ningizwe Ola abantu bazawuthini Hanimo Uthulanga ningizwe Webaba ngeshonezizwe Hanimo Uthulanga ningizwe Ola abantu bazawuthini Hanimo Uthulanga ningizwe Webaba ngeshonezizwe Hanimo Uthulanga ningizwe Ola abantu bazawuthini Hanimo Uthulanga ningizwe Sekshizizwe Hanimo Uthulanga ningizwe Ola abantu bazawuthini Hanimo Uthulanga ningizwe Nginibingelela idala sikaMdali nonke nami ngokwami isidala sikaMdali nabaphansi bayizidala sikaMdali nazo zonke izilwane esizazini esingazazi zizidala sikaMdali yonke nje into eniyibonayo ngamehlo wenu enikwazi ukuyithinta nizwa ngama-senses wonke even nange-sixth sense konke lokho ngizothi kungumusa kaMdali ihlahla imithi inani empeleni akekho umuntu unokwakhe ngoba akekho umuntu angathi lokhu kwadalwa yimi sithatha kokwendalo bese senza lokho ke esikubiza ngokuthi lokhu sekwenziwe yithina kodwa okukhulu fanele sikhumbule ukuthi ngaphandle kokumdali idalile lezinto asinalutho wathina ngokwethu siyindala la ngiqonde ukuthini idlozi liyisidala sikaMdali njengazo zonke izidala sikaMdali masingathe masingazi ukuthi idlozi lenzeka kanjani ngokukaMdali sithathe le incwadi siyibekele eceleni namangawazi ukuthi amadimoni kungabikho lo Adam no-Eva wakhona unamanga banamanga ngaye le incwadi okuthiwa zingcwele kanti zingcolile akekho wazi ukuthi uMdali wadala nini kuphi futhi kanjani uMdali akanawabo akanambanga nendaba yamazulu nehoko yinto abantu abazakhela bona ngokwabo ezingqondweni zabo ngoba uma ungathatha uthi nje ukufika nje emafini because isibhakabhaka it goes on mase siya ku-universe ama-cosmos nani and there are so many planets mabebala nje ukuthi
amalanga wona ngokwawo sun are more than 200 and so many planets kwi-galaxy laba bakwazi ukuthi bandize baye phezulu bathathe ney'thombe okungene ku-NASA files ukubuke into ey'njalo. Yebo, nazo zobe zibhalwe abelungu ngoba sikwazi ukundiza emoyeni. Kukhona izinto ezazi-right ey'bhalwe abelungu, kukhona futhi ezingamanga. Njengale ncwadi ekuthiwa iBhayibheli inamanga. Kodwa ngeke ngithi amanga ukuthi imoto iyadrayiveka, technology isusa umuntu from point A to point B. Lokho siyakwazi, iy'tini esakha ngazo izindlu zethu, simende nani nani. Well, i-technology into e-invethwe yibo abelungu, but I cannot say okukamdali. Kodwa sithatha kokwendalo bese sibumba okunye lokho esithi-ke sesiyakuphozesa okwethu like imali. Imali akusiyona kamdali, imali ya-invethwa abantu. Ingakabikho imali, indalo yayisikhona kamdali. Bathatha kuyindalo kamdali bakhanda lokho esikubiza ngokuthi imali, ibhamu, amabhomu, ama-atomic bomb, ama-missile, ama-rockets, whatever okhona. Kanjalo-ke nabemithi nabo benze njalo empeleni, bathatha iy'lwane, imithi, nani nani, kodwa konke lokhu ngokwamdala. La ngiqonda ukuthi asimhlonipheni umdala, singamphaphile, singamqambile mama, singazinza abenzi ngathi sebazi umdala. Akekho wazi umdala, akekho wakakhuluma nomdala kuleli nako lapho phansi. Wonke lamabhuku anamanga. Masebethi abaprofeti babo bakhuluma nomdala, kukhona izulu, kukhona isihogo, khona abazoya esihogweni. Ngiyacabanga ukuthi uma ufunde i-Protestant Bible eyabhalwa uMartin Luther, ongazange uyifunde iy'ncwadi zika-Yehoshua, in short bambiza bathi Yoshua, uma ungafunda accurate gospel kaYehoshua, uzothola ukuthi naye uthi izulu, isihogo, abantu bazakhela bona engqondweni yabo. Ngibuye futhi kuleyo ukuthi uYehoshua akazange azathi uzokhonza. Funda iBhayibheli lakho kahle hle leli lama-Protestant. Uthi yena akazelanga ukuzokhonzwa, kodwa naye uzokhonza. Kulo futhi phandle mongalifundi, well, leyo case yakho. Uthi yena muncane kunobaba, uzathi ubaba mukhulu kunami. Kangangokuthi noma ngokubhala kwabo mase bembekile bembethe laphana esezokufa, uthi Eloi Eloi lama sabathina. Bathi mabesitolikile bathi uthi Nkulunkulu wami ungishiyelani na. Lawo mazwi nje awodwa, Nkulunkulu wami, akakaze athi my brother ungishiyelani na, ngoba phela babuye bathi there is Trinity, babeke ukuthi ulingana nomdala. Ngisho uYehoshua akamazi umdala. Yabona lapha amaRoma ayekhanda incebo edla izinto zabantu, ebabulala, ebaphoqa ukuthi abakhonze uJesu Kristu. Well, find out about ukuthi ubani uJesu. Ngiyena ey'ncwadini zabo Zeus, abo Mitra, abo Dionysus, ngoba yabona uma uzofunda incwadi eyodwa, especially ebhalwe abagqilazi bamaJuda, ake ngithi kubeka lokho, iBhayibheli bathi balithatha kwiTorah labaJuda, libhalwa ngamaGreek, khona iBhayibheli lamaGreek. From iBhayibheli lamaGreek bazobhala iBhayibheli lesiLatin lamaRoma. From kwelamaRoma uMartin Luther naye phela wayesemaRomeni naye emva kokushaywa i-lightning wavuma ukuthi no, usezoyojoyina ecela ukuthi angafi, usezoyojoyina angene lapha koFather e-effort abe imonke khona. Uthatha incwadi kaMartin Luther, Here I Stand by Martin Luther, ecela kuSaint Anna, ngoba esikhathini esiningi babecela uSaint Anna. uSaint Anna ugogo kaJesu, abangakhulumi ngaye isikhathi esiningi. Anyway, lokho kudinga abantu abaresearchayo, bafunde, singathathi nje ileni. Uyena-ke osejika manje
osephendukela amaRoma esiswini esephuma emaromini esezobhala manje leli amaRoma balibiza ngokuthi i-Protestant Bible linezincwadi ezingekho ezincwadini lezi ezabhalwa amaRoma athathele kuzo ngoba naye wafunda imibhalo yamakatholika aseRoma, hayi ukuthi wafunda iTorah. Ngale kweTorah kukhona izoha, iBereshit, Lech-Lecha ekhuluma kakhulu ngokudalwa ngokwabaJuda ize ibale nokuthi umdali, the creator, angaziwa umuntu, bambiza ngokuthi u-Ensof, bese kuba nabonkulunkulu-ke abaningi kodwa omkhulu wakhona u-Elohim, bese kuzoba khona u-El Shaddai, kuba khona u-Adonai, kanti kuzoba khona uYahweh, lona esifundiswa ngayo kuthiwa uJehova. uJehova azange aze adzale lutho ngokwabaJuda ngoba all the time masithi uNkulunkulu uJehova udalile, but anibheke ukuthi nithathe kuyiphi version yeBhayibheli. Ngenani kuzincwadi zamaJuda, ayisiyo imfihlo i-download Bereshit, izoha, Bereshit, Lech-Lecha, because namazoha mathathu. Uyitholeleni incwadi kaHanok ongesikhombisa kusukela ku-Adam no-Eva. Uyitholeleni incwadi kaTobias owayezalwa uTobias, yena-ke uTobias the Juna nengelosi leyo uRaphael. Uzizwele sometimes izinto ezinjena zibuye ziqala bese uzobheka uGenesis Matthew chapter 22 kuvuka kwabafileyo bese uyibeke in line nento eyayenzeka kuTobias the Junior nengelosi uRaphael. Yabona kwale ingilosi zakhona zafika umngena kwekaHanok, there were more than 200 angels okuthiwa athumile. Bese uzobheka uAzazel, lona obuye athathe ngokuthi unguSathane. uAzazel owafundisa abantu indaba zemithi, ukulapha, amakhosikazi ukuruja imlomo, izinzipho, ukwakha izikhali and all that. And uzothola futhi umqhubeka nabo ufunda ngempela ngento eqhamuka from phesheya kweyilwandle, because ukufunda kufike nabelungu lapha. Singeke siqambe kakhulukazi the white fathers bamaRoma. Uzothola ukuthi even technology bayithola ngokungama-extraterrestrials eningi kungasho ukuthi ifike nabo beyitshontshe e-Africa eKemet, kungakabikho ne-Egypt, bayitshontshe naseNubia, that is South Sudan, okusho ukuthi kwakuyinto zabamnyama lezi. Le ncwadi ngenifake zona la zingikhombisa ukuthi namhlanje baphikisana bodwa, angazi ukuthi bangakuluphi uhlangothi wena ungayikhethela-ke. Laba bathi even kwa-Adam wayemnyama, sekungokunye-ke lokho ngoba phela sazi u-Adam emhlophe, yonke into eqhamuka nabamhlophe. Well, ilento enzeke nge-colonization, noJesu wayemnyama. Anyway, it's your own choice. Laba bakwazi ukubona uJesu bakhuluma noJesu, abanye bakhuluma iqiniso ukuthi babona uJesu omnyama noma babone isithombe sendodana kaRodrigo Bonjour owayeyiPope wesi-6 eKatholika laseRoma, uCaesar Borgia. Anyway, ngenani kuyo nani nibone ngizothini ama-archives wama-Vatican. Angaze ayibona i-archive engango-53 kilometers enemibhalo namabhuku nento ey'ningi ezinje. Anyway, bayavumela manje uPope Francis ukuthi bangene ngoba phela kwakuyi-secret yamaRoma. Anything in a secret, wokwazi ukuthi there's something darker behind that. Yeah, la ngiqonda ukuthi singathi idlozi line-secret. Amadlozi anawo ama-secret, ayizidalwa zikamdali ngokwendalo nathi esingakwazi ukuyidefine ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uwe umzimba wakho sithi ufile but umoya wakho undlule. And sazi ukuthi ubuchopho ibona obukwazi ukuthi ukukhumbula izinto ebuchosheni bakho kwi-brain, but uma ubhekisisa ispirit esine-memory siyazi ngisho abantu abazo lokho
ngempela basacubungula nama-scientists ukuthi kwenzeka kanjani umuntu esiyi-spirit abe ne-memory, kwenzeka kanjani abe ne-voice akhulume, because i-voice box isuke isingasekho. Those things zingaphezulu kolwazi lwethu. And indaba-ke yokuthi masibe ngamadlozi bayasha-ke esihogweni, but you know, wonke umlilo mawushisa leyo into ishiphele, thatha ukhuni, thatha iphepha, thathani, but they say ama-spirit asha angapheli wona. Well, angikwazi ukungena kakhulu kulokho leyo ndaba yesihogo nani, because even leyo day of judgment iqhamuka nama-Zoroastrians. Ubheka ama-Zoroastrians kuzora Tusra ebona uGod's Ahura Master, kwangakabe bikho konke lento yo-Judaism, into yama-Muslims. La kwakubulawa abanye abantu, uma ubahlulile besethi uNkulunkulu wakho strong, then labo bantu sefanele ukuthi bakhonza uNkulunkulu wakho kufunela le ko-Sargon, kuza ko-Alexander the Great, kuza ko-Cyrus, kuza ko-Julius Caesar, kuza ko-Constantine. It's a long history enamanga lapha. Anyway, kukumuntu kuyifunela lokho. Engikuphikayo la, akekho wazi umdala, akekho wakwakhuluma nomdala, alikho leli zulu. Ngabe awekho ama-paranormals la siwabiza ngokuthi iy'poko, because ama-mediums nama-psychics ahlale ekhuluma nama-paranormals, even sekunama-camera akwazi ukushutha ama-spirits. I don't care what kind of spirit on it, but if we use this latest technology, ziyakwazi ukuthi zithole endlini yakho ukuthi unasiphi i-spirit. Kunama-recorders, tape recorders, akwazi ukurekhoda i-frequency yabaphansi. Engicela ukuthi nomuntu o-interested ayithengele lezo zinto, ziyabiza. Uyithola kuma-paranormals investigators. Ma ungenako lokho, angithi njengama-tape recorders, ungene kuma-police files wama-paranormals, uzobona wama-CCTV la kade emadolobheni, namaliphi idrobho olithandayo. Ungavele ungene ku-Google, then uzobona ukuthi iy'poko bayibona kangakanani. Lento yethu esenza ngathi manje sesazi kakhulu ngemimoya, sesindlula abaphansi. Akekho ophilayo owazi ngelabaphansi more than abaphansi, because lokho ngiyakuphika. Ngeke uthi ula eSouth Africa uthi was more ngeGermany than the Germans themselves ahlala eGermany. It's only the same thing. You're a South African or you're an African, awukho eGermany. Ours was much more ngeGermany, more than the Germans themselves. Kanjalo nawo ngeke as much more ngathi than thina ngokwethu. Enqonde lapha ukuthi baba fanele ngathi sithi ukudama down mase sikhuluma ngamadlozi, ngoba kuningi osukuzwa nje sekungifakelelo nje bonke la sekudukiswa nje abantu, ngoba uthola abanye sebethi idlozi right, ubizo. Ake ngiphume nje endaweni yobizo, ngoba igama bizo liqhamuka from lamaBhayibheli. Anyway, ake ngiphume nje endaweni yobizo, omunye athi isiphiwo and whatever. No, idlozi liyidlozi nje ngokwendalo, ngokamdala. Malikhuluma nomuntu ngiyakubiza ngokuthi umsangamdala. Baba mkhulu singakabi bikho abaqala ukuxuba imithi. Anyway, I'm not concerned ngabantu njengabo uNana Nkwankum, Bonsum. Well, those are the magics abawenzayo. NaseBenin uyawubona bedrayisa lezi zinto zabo kungekho umuntu phakathi. So ngeke ngithi ngalokho sebebakhulu kunomdala, but I say be careful ungamphapheli umdala. Kaningi ngibizwa ezinyangeni ezinkulu ezazizingela with big magics and all that, mase zifa kuba lusizi. Ezinye zaseyinuka umzimba wonke osuphethuka izibungu. Anyway, ayizuchaza kakhulu ngalokho la, kodwa it's just a warning ukuthi konke okwenzayo
mesaba umntana. Ungenzi into kusasa wena ozobukhalelwa lapho usuxoshwe ibhedlela usununga. Baningi abantu abaxoshwe benunga. Sefanele ukuthi bathulwe manje lezi zinto zabo abaphansi bakube basabamukeli nalezi zinto. Phela khumbula abazali bakho bayazi bakuzala uyisidala nje sikamdala njengazonke iy'dala zamdala. Well, wasuya eda-ke wena ukhuphula amandla wenza ini noma yini. Anyway, lokho ngokwakho. La ngithanda ukuphika kulabo bathi idlozi alikho bonke. I don't care ukuthi ubani wakabani, idlozi liyindalo ngokukamdala. Ukuze ngibale amabhuku ake abantu abababa nenze research. Ngizamile ukunikeza lapha nalapha ngifune even ngoba phela la ufike ezolo nje ngabo 1800 ngesikhathi nango 1700 isikhathi se-scramble of Africa kwakhane kufika ama-religions ngeke bese siwathwala ikhanda. Even in-North Africa i-religion ifike eqala kunayila e-South Africa futhi ayifikanga phela kamnandi, yafika ne-scramble of Africa. I-meeting yazo yayenzewe eGermany. Of course nge-technology yabo yayi far advanced kunemkhonto namahawu. Bahlulwe abantu basemzansi lathatha izwe ongazi lokho. Anyway, ngokwakhe lokho ukuthi i-scramble of Africa siyinzani e-Africa as a whole, abantu begqilazwa. Yabona, it's a long story and a painful one. Right, mase ngibuye kulama religions ukuthi onkulunkulu balama religions babethini makubulala izidala sikamdalina. Sefanele ngiguqe kubo namhlanje. Akhona oyedwa uNkulunkulu ngiyaguqa kubo. Labo uNkulunkulu bebexoxa nabantu njengomuntu engaxoxa nomhlobo wakhe bese betshela abantu ukuthi bulalani laba ukuze phela nidle izinto zabo. No. Noyedwa ngikhoza umdali ongakaze wabona umuntu. Well, nama-Japan athi umdala akaze wabona umuntu, nama-China were not better than Japanese and Chinese, and nama-Israelites themselves athi umdala akaze wawumuntu u-Ensof. Kufika izolo la sesiqhoshe sesiphakame sesazi khuluma nomdala. Akekho akwakhuluma nomdala kule ndaba laba phansi. Masingazikhohlisi imali mayingasixhophi yawaxhopha amaRoma. Umbuso wamaRoma wawa. Ungathi umsuqhoshwa imadlana imali ifike naba. I don't think ukuthi laba sebethamadluze ama-demon ngenxa yemali bangama-billionaires or trillionaires. You know, you don't know even about the world bankers, the corruption world bankers, lapho sikhuluma ngama-trillionaires. Yeah, we've got a little bit ama-million nani bambalwa la njengabo Ramaphosa abanama-billion. Engisho ukuthi-ke angathi ngoba unemali kunomakhelwane wakho bese uyibona so right on top. In actual fact awukabi indawo mase kuza kuma-billionaires nama-trillionaires. Anyway, uyazi futhi ukuthi imali esikhathi esiningi bayenza ngama-business because banolwazi lama-business. And ngeke ukuthi wena usuzothi ngama-magic uzoba yi-trillionaire. No. Ama-industries enthenga kuzo iy'moto, amafoni nani zonke lezi zinto zenza much more money. I would advise noma umuphi umntwana osakhula ukuthi first focus ukuthi yini ongakufunda kukulethele imali osebenza ngakho. Well, siphithe ngoba even ugovernment wethu ulethe izwe let down, ulicekile phansi. Well, sonke samvotela uMandela. We're so happy ukuthi sesingena kwi-democracy, but what is happening today? Noma uyi-graduate, noma uyi-postgraduate, noma uyini, imisebenzi ayisekho. And okay, asikwazi ukurelaya kakhulu kwabaphesheya. Fanele nathi sizame ukubona ukuthi yini ongayikhanda noma uyifundisa abanye makade une-skill sikwazi ukuthi sihwebelane sodwa la. Anyway, we know ama-borders wethu are open. Aletha kungena inqwaba yabantu iphaza sihambile sisethaba ukufika nani.
kunemesi nje khona. I don't know ukuthi kuleyo situation singasho kanjani ukuthi hayi sesazi kakhulu nangomdala. I feel abantu abethu mabedla kuma-dustbin ey'tradini akusinhlekisa leyo. Labo abanolwazi nabakwazi ukukhuluma noNkulunkulu ake phela bakhulumele iy'ngane zethu zingabi amaphara, nalabo bakwazi ukukhuluma noJesu ake bayikhulumele phela. Kodwa into engitshela baningi onkulunkulu ba-more than 1,000 la nje Afrika. Ngikhuluma nje nge-Afrika kodwa mangikhuluma nje ngabo onana labo abanonkulunkulu wabo okofi. Uye India nakhona inqwaba yonkulunkulu, the whole world inonkulunkulu abaningi, but uyedwa umdala akasuye unkulunkulu, akaze wabona umuntu, akaze wakhuluma nomuntu. Ngakho we must be very careful masiza kuloko ukuthi bese sithi uNkulunkulu wadala ukuthi nokuthi. You don't understand. Ngike nganifakela ne-Create Yourself Fort nayo ila eSouth Africa 2023 billionaires old, yenzeka kudala ngo-2023 billion years. Definitely kwakungekho Adam no-Eve. Wazi ne-creation yama-mountains nesongo ukuthi kwenze kanjani. Ukungena a little bit ku-geography nawe uyifundele ukuze nabafundisa nge-geography, ngama-volcanoes, ne-climatology, information of rivers, because yazi angindeleli nama ngifundanga mina ngokwami ngifundanga ngakho, kodwa kunezinto efanele zibe in line ne-reality, ngoba uma ingase kusinjalo kuzothiwa i-superstition. Siphume kulento vele abantu mabefika bathi singama-barbarians, sibelieve too much in superstitions. Idlozi namhlanje nabo sebeyalazi sebeningi. Why? Because nge-technology yabo bayakwazi ukushuta, bayakwazi ukurekhoda, but there's some people abathi alikho idlozi. I don't know what went wrong ngabo. Anyway, i-pride nje leyo. Isingisi-ke sithi pride comes before a fall. So they must be careful because usazofa. Angizukhuluma leko ngoba kune-symposium esikuyenza lokho. Ngicelile ababhishobhi abaningi, zangoma ey'ningi, abantu abaningi, whosoever othandayo, nani niyenze nasey'ndaweni zenu ngoba lapha sisayi-prepare. Ngikhulumile no-archbishop amaRoma nabakwezinye iy'ndawo nabafundisi abaningi, St. John Hanyane, Shebe, Banimani. Ngikhulumile ngacela ngoma nezinyanga sesiqalile la eNewcastle. Ngingajabula ukuthi nawe endaweni yakini uyayiqala into enjalo bese uyifaka-ke ku-YouTube noma ku-TikTok, whatever uthanda uyifaka kuyo, ukuthi kwenzakalani 5 minutes before umuntu afe and 15 minutes emva umzimba wakho usufile esewumoya yena, spirit, lokhu ngesiZulu esikubiza ngokuthi lidlotsi. Angizokuchaza okunye okuningi ngalokho because ngisa-hold back. Ngifuna laba abanolwazi kakhulu ngabaphansi baphumele obala. Mina I only know 1/10 million ngokwaba phansi. Nguhafu nje wenyawo lentuthwane. Then siyadinga ukuthi nabanye baphumele obala beze kuhlanganiswe njengoba ama-scientist esephumile ngama-camera nama-recorder lakwazi ukurekhoda i-frequency yabaphansi because bayarekhodeka nabo uma bekhuluma. Uzokwazi ukuthi umuntu noma ebethela kwakho ufake ikhamera ubone ukuthi ubethele ngani. Uma ukuthi kuyakwazi ukukhuluma uthathe i-tape recorder khulume nakho uzwe nakho ukuthi kuphendula ukuthini, ngoba in most cases siyakhuluma malikhuluma idlozi back to us iningi lethu alibezwa, but abangoma ngokomusa kamdala abaphuma nemfundamo emhlophe, white bathon emanzini, labo babekwazi ukukhuluma namadlozi.
Well, there's so many now basindisiwe bangabazalwane and all that. Anyway, it's your choice. But awunayo i-choice ukuthi mawuwa lo mzimba ungabi idlozi. Well, lapho there's no choice. Natural law edila kumuntu mabexosha abakini, well, it's your own problem. Abanye bafuna ukuxoliselwa ngey'mbuzi kube yiloko, abanye bafuna ukuthula iy'lane zabo, abanye sebenuka. Angisiphinde ngiye ngoba abantu benza amasibomu. Akusho ukuthi nami amakhalameza iphunga lomuntu osepetuka izibungu ngiyajabula yini ngakho lokho. No, well, manje senginamajikisela ekhaya bahambe bokhuleka bona abantu babo, because ngiyalazi iphunga lomuntu ophethuka izibungu sezimudla nobuhlungu umuntu uyambhenga nje ebusweni. Well, angiyeke lento. Anyway, it's okay, but abanye bake bayibona into enjalo. They know ukuthi how painful nalowo muntu uzwela kanjani. Uthola ukuthi naleyo into ayisebenzisile abatshelanga abantu abakhe ukuthi mase ngizofa nibongithula lento kanje, because well, okwamanje ake ngiqhubeke nalokho. Soqhubeka kuma-symposium sikhulume ngalezi zinto. Ngajabula ngokuthi phela nathi indawo encane la Newcastle nani niwenze ey'ndaweni zenu, niphoste. Kukhona nabaphathi bezangoma ngapha, nabaphathi bamabandla, so sihlangana nabo. Ayikho imfihlo kulokhu, because as soon as kunemfihlo i-problem ikhona lapho. Ampathanga ngathini wathi nje lokhu seku-classified like izinto zika-government, well ukhanda amabhomu singazi imfihlo leyo, khanda iy'bhamu zona lezi kuyiphume zisibulala. Well, ukufa kuyindala, akekho ongadoja ukufa. There's nothing. Umuntu wakho ukukhuleka kwakho ngeke ukudoje, because lokho kuyindalo ngokukamdali. But okwami ngithi uyofa uye kwabanyini, noma uyofa abanyini baxoshe bathi asikuzalanga unalezi zinto, hamba odiliza lezi zinto kukuwe ukuzikhethela lapho. Ngibeka nje ugqoko nesithebe uyibantwana bababa, nabanye bazobeka. Ngibeka u1/10 million ngingunyawo lentuthwane. Zazithi insizwe ey'ndala ziyakwazi ukuthwala, abaningi babathwele. I'm sorry, I'll mention one owayedume kakhulu sikhula thina sifunda first year ngo-1962, uNtata uGotse Morena. Aqala ukuthwala, it's not something new ngathi manje sekuyiflower nje liqala ezweni. Even nabo amaRoma ayethwala ngabaJuda ababulala ba-sacrifice, namaJuda ayethwala ngabantu. You see, le doctor, it's not new. It's not new. Asingenzi ngathi intsha. You must be very careful, because ku-BC sasikuphi thina ku-BC? Thina siyi-generation ka-AD, futhi nakhona late ku-AD, not ekuqaleni kwa-AD. Lezi zinto zazikhona no-BC engakabika ku-Stone Age. Azi ukuthi yini lena esenza manje ngathi sesiyazi kakhulu ngaphezu kwamdala. No, sisazi ukufa nje kuyindalo lokho, a process of nature. Futhi umuntu mesefa afanele unimbloka nenze ukuthi nokuthi. I've seen these things, ngibizwa kuleyo mizi abantu bayenza ngamabomu lento, ihamba ikhathalisa ngoba uthola ukuthi nalowo muntu senuka uyenze ngamabomu, kodwa sefuna ukuhawukelwa manje, sefuna ukuzwelwa manje. Anyway, akekho ngithi angayenzi intando yakho, yenze. Kodwa nina futhi ngwenithi uYoshua wathi babethu asezulwini mayenzeke intando yakho. Kuleli nasezulwini mina ngiyangithi abaphansi abahlonipha umdali, nathi sihlonipha umdali, bayizidalwa zikaMdali. Akekho wadala, akho Sathane wadala la. Umdala akanayo imbangi, akanayo wabo. Funda ibhuku lakho lifundayo, ukholelwe kuko, kodwa ungamphaphili umdala, ungamqambeli amanga, ungaqamba amanga ngaye. Noma ngabe usudla
ekachakujane kabhololo umphephethu induku zabafu ungamphapheli umntana. Ngiyathemba leli lizwa leli. Noyihla wathi wenze kukhulu ekhaleni, but then i-D-Day iyamsurprise. Emva koba-ke nama-Japan emleyele seshaya ngama-atomic bombs, lokhu ngizama ukuthi akekho above others. Khona manje babonile ukuthi i-technology yama-aliens i-far advance kune-technology yethu la emhlabeni. Ake ngiphume kulokho ngibuye kuloko engikhuluma ngakho. Zihloniphe, hlonipha abazali bakho namadlozi akwenu, uguqa namahle kumdali kuphela, ngesizotha nenhlonipho, ngamaqiniso neqiniso lodwa wesitshalo sikamdala. Lokho kuwukhiye kuloko engithi elikamdala. Ngiyangithi elikamdala, uma wena namadlozi wakho amahle usuguqa kumdali kuphela, ngesizotha inhlonipho namaqiniso neqiniso lodwa. Anyway, ngiyakubona lokhu ukuthi ufukula idlozi alinama kungokwakho lokho, ukuthi wena uguqa kanjani nalokho, it's your own problem, it's your own baby. Take care of it until the day ungasakwazi ukuthatha care yakho. I don't know ukuthi kubenzakalani kuwe nakho, because nobe senibondile like you are married nale into yakho, but those problems are yours. I'm just advising abanye abasakhula ukuthi be careful, ungathathwa ukuthi zizothola imali eningi kuzoba ukuthi nokuthi awuphili ngemali. Akekho uphila ngemali, sonke siphila ngomsamdala. Akekho uphila ngomuthi, sonke siphila ngomsamdala. Unganemithi igcwale ihholo masafane ufuyafishiya. Unganeyilwane uyigcwalise ihholo, uyigcwalise imifula masafane uzofana ukushiya konke lokho, ngoba nazi izilwane zine time period yokuphila, ziyafa kwazona. Akusho phela ukuthi unesilwane uNkulunkulu waso sidalwe kuwe, then it's not gonna die. Mase kufika ukuthi sife nje sivele sife kling phela konke lalo umcebo wakho, or else uhambe uyovuselela ufuna esinye isilwane, unless usebenzise i-spirits esilwane. We all know ama-spirits awafi, ongukuthi-ke namadlozi wethu awafi futhi awalele. Mabe ilwane ama-spirits wawo engalele engafile, how come then uzothi ama-spirits wabantu alele? I know. Ake sithi kuyiqoqa kancane, kuyi-ignorance yethu ngaphansi nomdala. Maybe zokumangaza mangithi ake siyiqoqe i-ignorance yethu, ngiqonda ukuthi ungasabalali ngento ongayazi. Iba mfishane. Lokho kwaziwa ngempela ngokuqiniso ukuthi uyakwazi. Ungaxhoshwa ubukhazikhazi. Bayafa banemali noma ngabe ingakanani, ibize in figures, like yonke into phela nabelungu sibiza ngezi numbers. They die. Uthole ukuthi iphari emgoqeni liyaphila. Ngalokho ngikhombisa ukuthi akekho uphila ngemali, akekho uphila ngey'khali zakhe, akekho uphila ngomuthi. Sonke siphila ngomsamdala. We breathe the oxygen esingayithengi, esingayikhiphela i-tent esontweni okweshumi, itithe esontweni. Siphuza amanzi, yes, mayise purified by a municipality, we pay for those what. Kodwa laba abahlala emakhaya basayiphuzela amanzi nje, bayikhelela imithi nje mahala, ngoba indalo yayo njalo. Of course, scramble of Africa, civilization, evolution, yachange everything. Ungathi-ke uma ungenamoto, ungenastairs bese uthi uyahlupheka. Wena ongazi ukuthi yini ukuhlupheka. Ukuhlupheka umuntu oswele indawo yokuhlala, oswele indawo yokudla, oswele okokugqoka. Kodwa ama-ones ukuthi manje usufuna ukufana nobani, yethu ubona kahle ukuthi awusebenzanga wafika kulelo zinga. Ithi ukudama down lapho. Ungakhandi izikweleti eziningi ungene kumashonisa. Ithi nje ukudama down lapho. Ubheke ukuthi okwami amandla ami alingana nakho, angenze nakho. You'll be happy.
nginga-happy even ngihlala emacansini, ngilale ecansini, as long endlini kunaleyo mfudumalo yokuzwana. Ifenisha yami kungamazinyo amabamba mangihleka kunoba ngiyofudumezwa yifenisha la kunezinkinga zezikweletu, kunezinkinga zokuthi ufuthe izinto lapha ezingasiza idlo zakho. It's all up to you. But i-happiness ayiqhamuki nje ngemali, iqhamuka nge-respect ukuthi bayahlonipha yini abantu abakhe, inkosikazi yakhe yakuhlonipha yini, awugijima ama-divorce court usuxosha omunye, because lokho kuba i-stress akusiyi-happiness. Yeah, obaba bebengenalutho okhokho bethu belala ey'khunjini, but they were happy until kwaze wafika belungu ne-scramble of Africa. Then they changed things. Then i-mentality yethu sasesicabanga ukuthi i-happiness only comes with money. Asiqinise lelo. We must be careful. La ngiqonde kubo bonke laba asebebona abantu sebesesihogweni besha bevutha. uJesu uthi abantu bayasha esihogweni bayilokhu nalokhu. Bafowethu nani bodadewethu, tholani the Aquarian gospel of Jesus the Christ. Nazi futhi ukuthi nakhona mekhuluma nge-the Christ yini. Yena encwadini yakhe makhuluma nge-the Christ, khuluma nge-love of God. Anyway, zidownloadeleni nifundele, even nithole negama lakhe likampela leyisa nonina, ngoba nizogcina nithuka umdala, nithi umdala uhlala nathi lapha elokhu ebheka iy'nkinga zethu, ekhuleliswa abanye, bakhulelwa azala amadodana. Even kuJobe, first chapter kaJobe, mangakho amadodana kamdala lapha. Lokhu kwenza ukuthi ngilishise iBhayibheli entabeni yaseSivuno. Ngibonge kumdala ngoba ngathi ngale ncwadi ngeke ngimkhonze umdala ngamthuka. Kuningi kakhulu nalo uNkulunkulu wayedla ka-Abraham, ehlekwa yizisebenzi za-Abraham, phakela izisebenzi zika-Abraham zimhlasa phansi kwesihlahla, waze wahlekwa yinkosikazi ka-Abraham. Anyway, bantu abami, kungokwenu kuzikhethela. Kepha ngixwayisa labo abafuna ngempela ukukhonza umdala. Umdala ngeke uzumbone kuleli, ngeke uzumbone nakwelaba phansi. Alikho lesiZulu, alikho lesihogo. Ukuthi abantu bayaphanisheka, well, ubani angakaze ayibone iy'poko, awuhambe nasemigwaqeni ebusuku noma ufune nje ungene ku-Google uthole indawo babhala ukuthi ezi-haunted, uhambe uye lapho uzobona nawe. Maybe ngokubona uzoqala manje uthi na sengiyazi-ke manje. Not that you believe, you will know. You will know. Ku-different ukuthi umuntu azokutshela ukuthi nakholwa ukuthi nokuthi. Akufani nokuthi ngikubonile like mangithi kunemamba ehlaza. Akwazi wayibona imamba ehlaza. Ngiyakholwa abantu bakunemamba ehlaza. Why ngakuye ey'ndaweni nama-snake park ubone the green mamba, the black mamba? Kuyehluka kunokukholwa. Anyway, ukini bandaba baba. Ake nitame down-ke nani lapho eselonisitshela ukuthi abaphansi abekho, ithunzi nje siyabheda. Nawe mfowethu ekunima, awuthi ukudama down, ufune kahle ngoYehoshua ngekhala yakhe nabazali bakhe ukuthi babe njani, babe mnyama ngomntana baba. Lo mlungu uhlala kumbona. Anyway, I don't know ukuthi yini ku-influence akho lokho. It's not wena kuphela. Baningi ababelieve ukuthi abaJuda babemhlophe, uJesu wayemhlophe, uNkulunkulu umhlophe, izingilosi zemhlophe. Anithi nje ukudama down nithole iqiniso. Anyway, choice yenu. Nibeke iqoko nesithebe kumuntu kwesikhethela. Mayelana nabantwana bedlozi abangoma, nixola nginibiza ngamakhosi. Nginibiza ukuthi ngingabangoma noma ngithi ngabantwana bedlozi. Of course sonke singabantwana bamadlozi ngoba obaba bethu sebafokhokho bethu sabafa. Kodwa nina ninikwa a higher position, ningabantwana bedlozi, niyakwazi ukucommunicate nedlozi.
nothi lezi zinto eniyilandayo nani ngikhuluma namadlozi akwini nanamadlozi wabantu yingakho ngihloniphe ukuthi bantwana bedlozi bangoma lokho ngokomusa kaMdali akusikona kukhanda ukuthi ukhuphula amandla ufuna ukuba rich ngibeka nje futhi ngiyacaca bantwana bedlozi kusho ukuthi abathe kuba higher nabanye because nazo ukukhuluma namadlozi bangoma because manje mase be define umngoma abantu uvela ubona ukuthi hayi cha kuyadukiswana lapha khona lokungasukuthini isangoma umuntu umntwana wedlozi okhuluma nabo phansi ngokweqiniso hayi zincaba isimoya ngiyasazi ngiyakwazi ngisho usikhanda futhi angiyifundi leyo into ngayifunda mhlabatheni kwanondabuko angiyifundi futhi angiyisebenzisa angiyidzingi nje izinto zokufakelelwa idlozi lobaba omkhulu bayinje idlozi lobaba omkhulu noma ngiyeqa amagula lapha sokwenza ama-symposium anyway especially for Brother Egnima empilweni mfowethu Egnima noma igama lakho Egnima igama lobutsotsi utsotsi igama lababa bakho nomamakho owazalwa nalo ilona gama eli-right go uyazi nathi kuze singene ebukholweni sinika amagama esikholwa ubutsotsi nje obabenziwa amakholwa Scramble of Africa kufoste ubaba ukuthi abangene ebukholweni wawungeke ungene esikolweni ungenaso certificate sombhabhatiso negama lokukholo kwakunezinto esiyincengayo ukuze singene kuzo anyway into ezinjalo buzana abanye abadala bazontshela ngazo mhlawumbe angikwazi anyway abantu ababa uma uthanze ukuthi ungithinta angizikufihlela wemfowethu ngimnyama nami ngifuza ubaba njengawe ngobumnyama nomfowethu uyohosho oyimnyama ngizokunika inamba yami uthi 06 uphinde ubhale u06 kusho ukuthi we-4 digits bese ubhala 1920 1920 then we've got 8 digits then bese nguneza ubhale u13 then asephelele ama digits awu 10 unga WhatsApp ungenzani anyway ngiyakuphikisa lezi zincwadi not wena kuphela lento enzenzayo gxakidlozi ngalendlela abantu abababa I don't know nithathaphi because amakhamera akuthola ama-scientists ayakwazi leli bhuku the Protestant Bible in actual fact wonke amabhayibheli anamanga ngaba phansi nomdali ngimile kuloko futhi wemfowethu angixolisi ngenza ama-symposium ngicela kube ngiyiqalile lento nani ifundiswa nanabamajazi ngithintile nakwaZulu ngithintile nakwezinye indawo ngizothinta nama-universities ngoba khona ama-research faculties sihlangane kubhalwe enye incwadi engcono kunazo zonke lezi ncwadi kuthiwa zingcwele kanti zingcolile zinamanga ngaba phansi nomdali sidukisa izizukulwane zethu angeke kuze kubhukula amakhosikazi kanti indoda ngiyani uyindoda mfowethu nami ngiyindoda lento le nawe ungayifaka futhi ukhulume ngayo ukuthi no kukhona la obabe othi iBhayibheli linamanga lingcolile walithatha walishisa wabonga kumdali entabeni yaseZivunophongolo akusiwa amanga lawo ngathi mangibuya la eNewcastle abhilikisha amakholwa aya police station ngaboshwa ngafaka under house arrest anyway sekwandlula lokho ngithethela lawo amaphoyisa ngithethela bonke labo bantu ngoba nabo bebezidala sikamdala kwakuyi-ignorance nje ngoba bengazi nabo bezithithekile anyway izinto esazandlula lokho they happened in the past
ya ungakwazi ukungithinta futhi uthinte nabanye abaphikisayo lokho ngoba nami ngiphethe nabanye ozofanele ukuthi sibhale incwadi ezinje. Le incwadi zafika ne-Scramble of Africa. I-poverty eningi akekho usathana umdala naye sathana yenziwa usathane namadimoni akhe. You must look back in the future la kwenzeka khona i-Scramble of Africa. I-meeting yayiseGermany, abantu abaney'khala ezi-advance bilwa nabantu abanganazo iy'khala ey-advance. Of course lokho i-resultance yakhona futhi kwaba inhlubeko. Ngiyabonga mntana baba, ungakhathazeki, akuzondi soze ngakuzonda. Siyacathulisisana nje singabantu abamnyama futhi indalo uzokuthola lokho as time goes on. Uma ungabheka nalo uvele nje ungalaleli nokushiwo yimi, uthathe nje lokho ozokubona kuzobe kubhaliwe, uyivulela ama-podcast ukuthi indalo yenzeka qala e-Afrika. Laba base beya immutator, i-melanin yabo yashintsha because of this and that. It's too long, it's story eside kakhulu. I'm not going to talk about that. Kuzoba ngcono ukuthi wena uzazile. Then kuba khona ama-Caucasians, then kwase kuzoba khona ama-high, ama-whites. But true creation, namhlanje nabasebethu Adam no-Eva wayemnyama njengathi. Mfowethu, let us fight for reality. Asingasapoti lenkohlakalo yamabhayibheli. Enamhlanje sibiza abazali bethu ngamadzimuni ashaya esihokweni. Isihoko leso siyingqondweni zabo, singamanga wabo. Yabanga wemntaka baba, ngibonga kimi nonke uyidala sikaMzali. Ngilifaka ngamabomu lapha iculo lezangoma lacula izangoma ngo ezaphuma nenhlwathi emhlophe emanzini. Zibiza ukuthi imfundama emhlophe. Akusho ukuthi angibazi ngoma. Anyway, kulungile abantu ababa. Aningizwe laba bantu bazawuthini, animuku uthulani ngizwe kusho lezizwe, animuku uthulani ngizwe laba bantu bazawuthini, animuku uthulani ngizwe sechizizwe, animuku uthulani ngizwe laba bantu bazawuthini, animuku uthulani ngizwe. Nathi baba usazofa lo mzimba siwushiye siye kwelabaphansi sibe ngamadlozi. Hayi noma idlozi elihle noma idlozi elibi noma idlozi elibi kakhulu leli abayibiza ngedimoni, sekuyoba kuwena ukwenza kwakho kwesidala sikaMdali. Animuku uthulani ngizwe sechizizwe, animuku uthulani ngizwe laba bantu bazawuthini, animuku uthulani ngizwe. Kuthiwa ayikho i-war general eyabulala abantu ukwendlula Alexander the Great. Mina ukuthi noHitler wabulala millions and millions. Asazi-ke laba nama-atomic bomb bazopressa nini ama-button and then nabo babulala millions of billions ngokuthanda kwabo, kodwa sonke siyabulala phansi. Ukuthi uyofika unjani ube yini wona abaphansi wemntaka baba, lokho sekusala kuwo kwesidala sikaMdali ngokwendalo ngokwamdala. Umsala inkosi ube phezu kwabayisalayo kulena nabo phansi. Lodumo luyobuyela kaMdali kuphela kuzo zonke izidala zakhe uMdali. Ngiyabonga abantwana baka baba.